Comrades, ngisacela ukubingelela our supreme leader ubaba umsholozi uNcamalala. Ngibingelele wonke ama leaders national, ama wings nama alliances. Ngibingelele a provincial leadership, all wings and alliances led by ubaba Chairperson ubaba Willis. Ngibingelele the detachment of eThekwini region, ama wings and alliances. Ngokukhethekileyo ke kodwa comrades, ngisacela ukubingelela iWard 64. Ngibingelele our incoming councillor wase Ward 64. Ngibingelele all the ground forces of Umkhonto weSizwe, because without the ground forces we wouldn't be here today. Kungane kwami comrade kuthiwa ngizobingelela on behalf of the youth league. But I would like to say this. History is very consistent. It's no matter how good you are, no matter how good you are, if you stay too long, you end up spoiling it. Today, comrade, I would like to say this. No man can issues and grievances in our challenges that you click, but Gizongena Eteni, good is ward of 64 been led by DA for too long. They have spoiled it. I have proof, comrade. Currently, as we speak, there is a case
councillor of this ward, it's in the court complete. They have spoiled it. The African National Congress have led this country for too long. They have spoiled it. It is about time for a change. It is about time for a new blood. It is about time for new people who have interest in hearts of people of this country. Not abantu comrade who put themselves in power only. Yabona comrade njengoba sikhuluma manje, I can assure you niyabona bona wonke ama-wards immediately after ama-local elections. Akekho umuntu ozophinda ambona, usambona ngisho egqoke i-t-shirt yeyinhlangano zabo for one reason, they are waiting for next elections. Do you remember comrade ukuthi MK party since it was announced, it's been on the street till today. There is only one reason for that. We have interest of people in heart. So comrade, engifisa ukubeka namhlanje isikakhulukazi kumphako nothi ka world councillor, but umphako wawo wonke umuntu oyimember ye-MK. We need to liberate this country, not for ourselves, but for our coming generation and generations and generations. Ngizocela ukuthi ngime lapho ke comrade okunye nokunye sobuye sikhulume when we have enough time. Asizile ukuzopolitika today, asizile ukuzokwenza okuningi. We are here nje kuzothi good luck one councillor and also kunina nonke comrade, we thank you very much and we hope sooner or later we will be saying uthathile umkhonto wesizwe 64 uthathile. Manka. Thank you very much. Oh my child, oh my child, Amasha, all those who partner, viva MK Square movement, viva, viva MK You Click, viva, viva MK Women's League, viva. What hit the fast? What hit the Borodo? Siautata 164, Siautata. Siautata 164, Siautata. Oh, comrades, my name is Polisim Kize, a current provincial chairperson of the MK Square movement. Ngicela ukubingelela ubuholi benationally from the MK Party, MKSM, MK You Click and MK Women's League. Ngibingelele ubuholi beprovince obukhona phakathi kwethu. Ngibingelele ngokukhethekile usihlalo wethu weprovince we-MK Party ubaba uWillis Mthuni. Phinde ngibingelele ubuholi beregion bonke obukhona nobuholi bamazoni nobuholi bewadi, kuphinde futhi ngibingelela ngokukhethile ikhansela lethu elingenayo. Nizongena ikhansela lethu amandla. No comrades, mine is very simple, to give a message of support. I won't be long, comrade. Engizokusho etsheni nakuma student akwa 64 ukuthi umsholozi usinikezile ibhola okwethu ukuthi silifake nethini. We can see that, comrade, we are being excluded from the economy and we are being excluded from crucial decision making. We do have a political power, but what we need the economical power. So ngizothi etsheni yala ku 164 ngiyacela ama comrade ukuthi no 350 nalo 370 abasinikeza just ukusibribe ukuthi singashona utho njengentsha ukuthi sithule noma besicindezela. Ngiyacela ukuthi niphaphame nivuke emaqandeni ngomhla ka-17. Wake up, comrade, on your sober senses. Go and vote for the MK Party. Go and vote, comrade, for the economic freedom. Go and vote, comrade, for ushintsho. We can't be governed by abatsindazeli because no one is a pathway on wankulu okuyibona abantu abasaqhuba iagenda yokucindezela umuntu omnyama. So ngithi comrade, make sure that you wake up on 17
manje. Njengamanje ngicela ukudedela nje oyi-TikToker esimaziyo omobilizer kakhulu emobilizela umkhonto from day one nje Umfana mfana ugodole. Sondela mfana ugodole, sondela mfana ugodole. amandla phansi ngamasela phansi ngamasela phansi nekhala ekhulu phansi nekhala ekhulu phansi ngoramaphosa phansi ngoramaphosa phansi ngendunankulu 18% phansi ngendunankulu 18% phansi amandla. Niyazi ukuthi mina ngenyanyisela ngethi ngiyabeka nje la ngiyakhombe kawani ayayiphumela wona akanishayeli izandla nje ningikwaZulu Natal ngandla kwethu. Mina-ke ngumhlali waseGoli kodwa lapha eGoli ngimtshela nje iqiniso akwenzeki into kanje uyadonsisana omunye yale kungijabulisa ukumbona ninje noma iy'nkinga ninazo ningakhombisa ubhodole ey'sukela eGoli ukuthi kuney'nkinga angabe leyodwa inkinga ngibona abaholi babambisene yonke into ihamba kahle. Sewuthatha uya-64 sewuthatha ngandla kwethu ngicela nibatshele nabanye uma kuzogadwa umzila kusuke kungeziwe ku-vacation nezwa ngizomtshela nje iqiniso ngoba ngitshelani iqiniso ukuthi uyangithanda omunye akangithandi ezakhe lezo ndawo ngandla kwethu iyebenilete ukuthi mali kuma-by-election nizo umzila mawugada ayitobona amadenja athepha bebe kanjani masigada umzila sisuke sigade yonke le ndawo ukuthi amasele engafaka abantu ngemumva nangaphambili nakuphi kodwa nina nisakwenzi lokho senifika niphethe amabhodlela amahenisi nani nivula amabhuthe ey'moto. Kufanele nginitshele iqiniso ngoba umzila asikwazi ukuwugada masenza ngaleyo ndlela and manje masigade esisodwa wena uhleli lapha ayangena amasela asikwazi ukurodwa. Nginitshela ngento eyenzeke eGoli benza uyabona wadi 130 siluze ngayo indaba yokuthi abantu bebengazili ukuzogada umzila bahlale emotweni bavula amabhuti u-ANC walanda iy'ngane zase-UJ wayiletha la ngaphakathi la kuvotwa khona sayibamba ikhumbe yodwa mangaka amakhumbi angenile singaboni sadliwa okungafanele 130 kweyethu leya wadi leya ngokuthi ngoba abantu babefikile abezi ukuzogada umzila bazo-enjoya la i-KZN iyangijabulisa lento eniyenzayo ngoba even noma ngibona amamashi nenza into eqondile. Seniyabona ukuthi i-KZN yomkhonto wesizwe amasela asiphuca kungafanele so kufanele wonke umuntu efocus ukuthi njengamanje fanele i-KZN siyithathe sibuye nayo masinabantu abanjengoba Macingwane abaziyo ngepolitiki le KZN izobuya asikwazi ukuphathwa amasela ka-18% asikwazi ukuphathwa amasela enkatha ne-ANC fanele kube clear nje lokho ngani zakwethu. Ngiyacela ukuthi ngolwesithathu amasela-ke manigxumagxuma nicula ayethuka nginitshela athuka kakhulu fanele ukuthi masifika lento enihlezi niyenza makuvotwa la kuma-by-election ngicela ningayiyeki ingane zakwethu nibambane ayikho into ebalulekile njengokuthandana asikwazi ukuthi sisegrawundini sonke njengoba ugodole egqokele esikibha somkhonto usuyanginyanya wena usungibona ukuthi mina ngumthengisi ufune niyeke leyo nto yokuthi hayi uzokudlisa uphoyizeni seniyadlisana nani kanini. Ngiyanicela ngani zakwethu ngaleli yalanga langolwesithathu asibambaneni sibambisane sikhuzane futhi uma ubona omunye senza urong amalida nje bekhona babuye beyithathela iy'nqumo lapha amalide ekhona uma amalide ekhona asilindeni wona ukuthi athini. Iy'ngane zase-UJ kwakufanele siyidedele zingene zivote bese siyababamba
lumise ukhetho. Manje iy'ngane lezi khona sebephuzile bathi ayishiswe le moto akwenza ukuthi sagcina siluza kungafanele lapho 130. Manje yikho ngikhuluma ngoba le nto ingiphathe kabuhlungu kakhulu ukuthi singathi sogada umzila bese siyawudedela umzila. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu, amandla.